nonke ningabazukulu. Kulunjela ukuthi umkhulu umbatha lo. Haleluya. Umkhulu umbathi ikhehla enhlelekele. Haleluya. Hallelujah. Ihlekiswa ukuthi wena mzukulu kuba umbingelelanga bengizomfonela uBheki. Ngithi ngifikile la khoza khona umzukulu ubabingelele bonke wangiyeka kodwa kaze ngimshaye ekhaya. Haleluya. Angithi ngabazukulu laba bazalwane mhla kusindiswa uyise wabo aqula amacala kwaze kwathiwa maye ngene lento kaDumsani ngiyekeni uBheki. Bale batolo ba khebakeni kintwe ya Dumsani batugeleng. Omina ngithi akekho tholi kancadwa yena imalana nami. Kana lapho. Uyasengithu. Ngithi hayibo ngoba akekho nje. Sesiqhamuka lesisuthu manje. Glory to Jesus. Ngiyathanda kakhulu ukubingelela njeke ngenzi order ngibingelela ubuholi bebandla. Warata haholo gore ayina kubele order ayibese ketapile ya Phutego. Ibandla laseTswane. Phutego ya Motswane. Ngibingelela abazalwane base Soshanguve. Adimedise bayena bako Soshanguve. Ya nami ngake ngayohlala lapha. Ngishumela khona eSoshanguve. Abasangiboni kodwa. Ngahlala ngingakabi natshebe. Lezizalukazi nje zonke ididwa itshebe manje. Ngiyibona nje lapha phambili sezenza sengathi ayingazi. Hallelujah. Hallelujah. Bingelela obaba bonke egameni lika Jesu. Obaba ke ngamadodana kimi bonke. Hallelujah. Indodana enkulu nangumncwane. Hallelujah. Bonke labo baba balapha njengamadodana nabanye basazozalwa. Ngibingelela omama bonke ake bathi nje omama noma ngisho nje omama bangekho uma ngithoma. Sekuzothi ngobani bancincinyana ngemzimba anisafuni ukuthweni ngomama. Kuthiwa bangale ekhishini bangenzela ukudla. Benzela mina. Nonke ke lokudla okungane nizokuthola phansi kogcobo lwami. Hallelujah. Angibingelela abantu abasha egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu abantu abasha. Sibongi Calvary. Sibongi Golgotha. Nomsebenzi opheleleyo. Hallelujah.
njalo ebazalwane lithi icebo lakhe lingevinjwe. Morero wa hae o ka se thibelwe. Icebo lakhe lingevinjwe. Thanini amen ke. Morero wa hae o ka se thibelwe. Amen. Funa kwehluke mangishumayeza nina noma ukhuluma kwa-Anglican. O batla go be le pharologano ga re la lona kampo ma-Anglican. Siyavumelana ukuthi nithi amen. Amen. Yes. Jesus. Ngakhulela eLuthela. Jesus. Akushiwo ukuthi amen eLutheran Church. O Luthera ha go bolela amen. uNkulunkulu nimbakela umsindo. Modimo le ngwasetsa. Hallelujah. Ngizokhuluma kafishane ngezwi lenkosi. O tlo bua ka bokhutswane ka lentswe la Modimo. Ngiyathanda ke ukuthi nonke nizimisele ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Wa rata gore lotlhe le ikemisetsa go utlwa lentswe la Modimo. Izwi lakhe siyaphila ngalo. Lentswe la hae re a phela ka lona. Ngezwi lakhe sazi uNkulunkulu. Ka lentswe la hae re tseba Modimo. uNkulunkulu simkhonza singambonanga ngamehlo. Modimo re mo sebeletsa re sa mmona ka mahlo. Ngenxa yezwi lithi ukukholwa yilokhu. Ka ntlha lentswe le re tumelo ke yona e. Uqiniseka ngezinto ezithenjwayo zingabonwa. uNkulunkulu siyamthemba. Modimo re a mo tshepa. Singambonanga. Re sa mmona. Khona izinto esizibona kithi. Bona le ntse di bona ho rona. Sibone ukuthi uNkulunkulu ke lo. Re bona hore o ke Modimo. Haleluya. Ngizokhuluma ke ngezwi lakhe. O tlo bua he ka lentswe la hae. Izwi likaNkulunkulu bazalwane. Tsela Modimo ba yena. Liyasembulela yena. Wa re iselulela yena. Izwi likaNkulunkulu from Genesis. Tsela Modimo tloela Genesis. Lembula ngaye. Liselula yena. Lembula ngoJesu wethu. Liselula ka Jesu wa rona. Lapha kuGenesis. Mo Genesis. Likhuluma ngoAdam. Libua ka Adam. Bese lithi maye khona uAdam ovele enhlabathini. Ebeseneri hali tem Adam ya tswa mmu. Ukhona uAdam ovele ezulwini. Tem Adam ya tswa lehodimo. Maye khona nje ovele enhlabathini. Hali tem ya tswa mobu. Ukhona nalona ovele ezulwini. Uteng li ya tswa lehodimo. Ngifuna uzimisele njengamanje singena ekwambuleni. O batla o ikemisetse ka sebaka se re kena ditsenulong. Haleluya. Amen. Make sithi khona into esiyambulayo. Ha re bua hore ho teng se re Sembula into efihlakele. re selula ntho e fihlahetseng. Sembula into esithele. Re selula ntho e siretseng. Igcine ibe sobala. E felletse e le pepeneneng. Oh madoda. Jesus. Funa nizwe mani nobe anizwa manje ehlulwa ukuzwa mina ngesizulu lehlule na ukuzwa ngesifuthu. Alutlwe ha le hlola kutlwa ka sizulu le hlola le kutlwa ka Sesotho. Abashumayeli bebabili lapha endlini. Barani ba le babedi ka tlung. Ngoba ngimbili ngingedwa. Bana o bobedi a le mong. Haleluya. Mangithi icebo likaNkulunkulu ngeke livinjwe. Ore morero wa Modimo ka se thibelwe. Ngithanda ukukhuluma kafishane mangethe ngale ndaba nje kaJosefa. O rata o bua ka bokhutswane mangete ka taba ya Josefa. Indaba kaJosefa Taba ya Josefa. isifezela icebo likaNkulunkulu. Tsweletsa morero wa Modimo. Icebo likaNkulunkulu from emaphakadeni. Morero wa Modimo go tswa kwa lowe. Umhlaba lo ungakasekelwa. Lefatshe le se le so butho. Kodwa lento yasemaphakadeni Bantwana ya koloweng. izokwembulwa ngoJosefa nje. Le tlo selula ka Josefa mo. Ukuthi khona into esemaphakadeni. Gore o na le sele nteng mo loweng. Ngithi amen kulo line ngibonile leni ngibuka ngayo ngathi aniyitholi le ndaba. Ka tsela e le mo lebella yona a le re amen ka ra le utlwisise taba e. Thanini amen na. Amen. Lexoya kangaka nje.
Ngiyizwa le ndaba kodwa. Leruqedalebaka. Mamelani. Mamela he. Ngifuna ukukhuluma ke ngoJosefa la. Ubatangwa kaJosefa mo. uJosefa uzaliwe nguJakobe. Josefa uthethe kiJakobo. uJosefa wazalwa wakhula njengabantwana abafana nje. Josefa uthethe ahula yakabana bonke. Uthi uJakobe lo yindodana yobuqhegu bami. Uri Jakobo onke murwa butsufe jwami. Indodana yokukhehla bami. Murwa bambe. Uma ezalwa uJosefa, uJakobe ayikho indodana wake wayithungela ijazi. Hauna murwa Josefa kile ngamurukela jazi. uJakobe wazothungela uJosefa ijazi. Jakobe atorukela Josefa jazi. Leli jazi likaJosefa beliyimibalabala. Jazi eya Josefa ene yamibalabala. Ngendlela belahlukahlukene. Kama ine ifaruhani. Liyimbala eminingi. Mibala eminzi. Eyayisho izizwe eziningi. Ene ikwaka lichaba zenzi. Izizwe eziningi zikhonjwa kuleli jazi likaJosefa. Lichaba zenzi lisebenza zomola mabanking ya Josefa. Wakhula uJosefa naleli jazi. Akhula Josefa lijazi. Kodwa leli jazi akwenzeki libe oversize. Bajasi eyawenza haluri ile yekhulu. Leli jazi futhi kaligugi. Amejasi hayitsufani. Uyakhula nje uyalembatha. Wahula nje wayapa. Ijabula inhliziyo kaJakobe. Ilo Jakoba yitumela. Elembethe leli jazi. Eyabere jasi. Ngendlela uJakobe Katsile nguJakoba. waba indoda ebuka kude. Ulaba munali belangu. Khona izinto eziyakwenzeka. Modi tonse kaitsahala. Khona izizwe ngezizwe. Modi chabeni kalichaba. Inhlanga ngeinhlanga. Rafika mirafi. Kodwa zonke zikuleli jazi Bajonke limo jasi. likaJosefa. Ya Josefa. Mangabe leli jazi lakhe Hayi kabani jasi ya. linembalabala, Imali mibalabala. akekho beqonda ukuthi isho ukuthini. Awuna yana hlalwanya uribuwa. Hallelujah. Jesus. Yeah. Akekho qonda ukuthi isho ukuthini. Ade nyana tsiba uribulela. Wakhula lo mfana, Akhula msimani. wakhula lo mfana. Akhula msimani. Thesekhulile Itsahudile. kwaba umuntu onamaphupho. Yaiba muthi yana lilitoro. Maye namaphupho, Yana lilitoro. maye namaphupho. Yana lilitoro. Athi maye vuke waxoxa Arikhatsuka alibuwa. ayengabi mnandi bafowabo. Nelisana tifeli bana babo. Babona bafowabo ukuthi no, lamaphupho la ezakabi. Asho ukuthi nomfana otholakale kungesikhathi engalindiwe. Bakhulwane bakade babona go ditoro tsekitsempi bulela gore Ngoba uJosefa wazalwa engasalindelwe. ubani Josefa utsethu asithola imeli. Yingakho ethi uJakobe indodana yobuqhegu bakhe. O Jakobe arinke murwa wa botsofe jwa. Ngoba wayegugile ngokwanele. Une unatsofetse katsi lefelletsi. Wazothola uJosefa. Atobona Josefa. Wakhula, Akhula. waphupha. Alora. Uzwakale vuka athi mphuphe nenkanyezi Utwala tswari kilorleni na lesi. zingikhothamela. Inkobamela. Ngiphuphe notshani sibopha ithungo zotshani ziwa zonke sisala sinile sami. Kilori le ripo padingatana tsa jwang. Kanti- Diwa di khutamela tsaka. Kanti abafowabo lamaphupha abaphatha kabi. Athi babutwa ha ditoro tse di ba tshwara ha. Baze bawatoloke bathi wena usho ukuthi sizokhothama kuwena. Bale na ditoro tse ba ura rona re tlo obamela wena na. uJosefa ngokuphuphile Josefa kana lorile.
akayihluphi ngeyimpendulo. Hayi tshwenye ka dikarabo. Ufesathi kodwa ngithuphe kanje. Ari fakilole ka tsela ena. Uzathi nesakho baba isithungo siwile. Ari wena baba ya hao ngadayiwile. Athi uJakobe nami Josefa ngizokhothama. Ari Jakobe nina Josefa kito obame. uJosefa kasho lutho. Josefa habuile. Ngoba leyicabanga into yokukhothanelo uyise. Bana hana taba ya ho rutla obamela ke. Uyokhothama makunjani? Kama obamela kuile. Uyise. Ragwe. Haleluya. Amen. Abafowabo ibakhathaza lento. Umunawe ibatshwenya. Yabahlupha abafowabo. Yabatshwenya bana ba. Angithi abafowabo babafuna ukukhothama kulomfana. Akere bana ba bana ba sabathi go bokhawa ba. Abafuni nje ukuyibona bekhothama. Ababaki phela uyibona ba obamela. Bengazi ukuthi icebo laNkulunkulu lingezinjwe. Basatsile hore morero wa modimo ha o thibele. Ngoba yicebo leli likaNkulunkulu. Ubani oke morero wa modimo. Amen. Singazenzele. Yicebo leli likaNkulunkulu. Oke morero wa modimo. Ngelinye ilanga Kala le la matsatsi uJosefa Josefa wathi kubaba wakhe alhuragwe ngisayobheka abafowethu. ke sailo libella bana beso. Baphumile nezimvu. Batswile le dipunku. Bashona ngale kwelentaba. Ba ile ka mora dithaba. Waqala umfana omncane. A itlhalosa moshimane monyenyane. Wafika ngasababoni. A fihla sa ba fumana. Wabuza wathi angizange ningibabona. A botsa rona le so ba bona. Lo abakhuluma naye Ona bua le yena. uzwakala ethi abafowenu Utlwana le bana beno. baqhuba imihlanga.